Praise the Lord. Hallelujah. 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 Our niggas about church, my niggas just a high five and say you are welcome in the presence of the Lord. You are welcome in the presence of the Lord. Hallelujah. Bless the Lord. Amen. Asibambe nje ababili namhlanje esizozufaka sikubona egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Sisilindiwe oza ngaphambili, sisilindiwe mnyaka, ngazi mangibiza kahle mnyaka, nomshayela izandla eza ngaphambili. Amen. Ngivumeleni bakwethu kubingelela inceka kaNkulunkulu phakathi kwethu namhlanje. Baba inceka kaNkulunkulu phakathi kwethu namhlanje ihamba nomama wakwayo. Alibonge igama lika Jesu. Sukuma man of God uwave nomama wekhaya banibone abazalwane egameni lika Jesu. Baba umfundisi uMahlinza, alibonge igama lika Jesu phakathi kwethu. uNkulunkulu akubusise baba. Ngizwela ukuthiwa khona nomfundisi umyeni. Sukuma baba umfundisi umyeni bakubone. uNkulunkulu akubusise. Siyabonga ukuhanjelwa wonya wonke. Alibonge igama lika Jesu. Thank you uNkulunkulu anibusise for taking your precious time. Bandla lonke lika uNkulunkulu siyalibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Asihlezi njalo siyagcina kusasa la ka-K. Amen. Sizophumula next week. Ngaleli sonto uyosithola ka-F ehholo. Alibonge igama lika Jesu. Makuthi sishumayelile la kwakhona la okusale khona wangazwisisa kahle. Kodwa wathi ngisafuna ukuzwa kahle, ngingabezwa kahle. Usilandele. Alibonge igama lika Jesu. Ungahlali uthi hayi mhlambe bobuya ngelinye ilanga ka-K. Alibonge igama lika Jesu. Engathi mancane amathuba ukuthi sibuye. Ngoba uma ucabanga amahholo akhona KwaMashu ukuthi mangakanani. Konke uzuma amahholo akhona mangakanani. Kwamanye ama-section asedolobheni, edolobheni laseThekwini, khona Chesterville, khona Lamontville, khona Omlazi, kukhona kuphi. Alibonge igama lika Jesu. uJesu uthe hambani ezweni lonke. Manje kufanele sivele siqale nje sihambe uMashu wonke. Mase siqede ngoMashu bese siphumela kwezinye indawo ngoba uthe uJesu asihambeni. Sesihlale kakhulu. Kunezinto esingaziboni ngenxa ukuthi vesi sidecide ukuhlala ngoba kunezinto esizozibona eziqhubeka sihamba. Senza lento ekuthiwa siyenze. Angazi manje khona nibazalwane. Uyabona uma uqashiwe wangayenza lento ekuthiwa yenze ufana nomuntu okwi-strike. So ugcina ungaholelwa ngoba you are not doing what God has called you to do. Nikhona nibazalwane. Manje ngifuna uNkulunkulu angiholele bakwethu. Angifuni ukumkweleta. Niyangizwa bazalwane? Ngifuna nje le ndoda ephezulu njobe engiqashile nje ngenze nje ngifocus ku-assignment yokuhamba. Alibonge igama lika Jesu. Siyakubingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Umunye wabantu abathandazelwe izolo ubani igama lakho nesibongo? Ulindiwe mnyaka uhlala khona la ka-K. Ukuhlala khona la ka-K. Siyambonga uNkulunkulu. Right? Izolo ke umunye wabantu abathandazelwe bekuyini kambe inkinga yakho izolo? Inkinga yami amehlo nomgogodla. Bekwamehlo nomgogodla bese kuhlupha isikhathi singanani? Sekuphela unyaka nje impela ngihamba ipolyclinic ngithathwa amagazi udokotela athi amagazi amaklini. Ngicheck iBP kuthi iBP yami right. Yeah, babengazi ukuthi lutho wathi udokotela hayi ngoba ngiqondana noweNdiya futhi bengivamile ngiqondana neNdiya lithi hayi inkinga yakulo nginikezwa nje njalo nginikeza amaphilisi awodwa ongakuthi bengawaphuza futhi ngize ngawaqedi. Ngibuye futhi mina angisizakala athi nami angazi ngempela ukuthi ngabe unani inkinga yakhe ngo manje iBP yakhe right ushukela sutholi yonke into kanti uthi inkinga ikuphi ngingazi. Ngoba nginenkinga nje aboma iBhayibheli nje ngingakwazi ngempela ukufunda. Bengize senginaney'buko nazo seyivele zafa ngathi nawe usho ukuthi kwenzakalani ke kumina nakusezifa. Ukusho ukuthi uNkulunkulu kanti bevele kukhona la bengivulela khona ukuthi ngizosizakala.
ngoba Yes. mangikhumbula kahle ngifikela ngomsombuluko futhi late Yeah. bekunalento bekuthi ngingeze uba bese ku late ngibuka Okay. ukuthi nawe ma kusamse ku 7:15 Yeah. inkonzo ibeqala ngo6 ekubeni kuthiwa izophela ngo8 Yeah. ngeke ngisakhava ngiphusha umfana wami kunomfana wami ulunga athi ulunga hayibo hamba ma usengakhava ngithi mina ngingeke ngilate manje mina ngeke ngisabeke ukufika enkonzweni late ngithi mina ayisengobona kusasa ale ngiphusha athi hayibo mahamba ngiyakhumbula lini izulu duma futhi Impela la Ngiphume, netha ngolesi ngihamba ngomsombuluko. ngedwa ngeze nqamula la ngiza la ngazongena la Yeah. bangimukele kahle ama-ashes ala ekhaya bandla nomusa Akwamukela kahle. ngangena bangidlalisa Andiwashayele kahle, andishayele ama-ashi zakhe. Uwamkela kahle umuntu endlini kaJehova. Ukuze abuye. kunento engathi mangingena la minyaka engezwe ngathi mina hawu yazi kwenzeka enye into ke emzimbeni wami ngeze umzimba ngathi nje kusho ukuthi leli ihholo ngempela uNkulunkulu sevele walithwebula ngoba ithempele lakhe ngendlela okwenzeka ngayo Right. ngangena ngakahlali phansi ngezwe kunento Wakho into izwayo ungena. The presence of God. Awesome. ngayibamba inkonzo yazi kwafika la futhi impela iyaphela ngabuya ngolesibili sakhulekelwa ke la simile ke la wasikhulekela ke futhi sabuye ngabuye ngahlala phansi mangibuya kizolo hayi usuphinda futhi usuthi abaphakamisa abagulayo ngaphakamisa ngoba lento iloku ingihlupha ngoba ngisho yabo mangilala nje bamfundisi nje bese ngilala nekhushini la sofa Okay. ngoba la imcamelo ngiyezwa fika ngathi ngalala ngiqhiyame ngisi umgogodla Okay. hayi izolo ke ngisukumeke simileke la kusho ukuthi usithandazeleke sibekeza ngibe inkinga ngoba kwalela gama elithi exit kwalona bengalibona igama nje likuda ngiliboni noma seliseduze futhi ungakuthi ngihlala nje ngififiyela kuze kusho ngisho nomzukulu wami lathi gogo hayi uyabona usunenkinga phela usudinga izibuko Yeah. TV kwayona nje ngicina sengizi bese bethamba yolala awuboni lutho phela My God. ngisemsebenzini nokuba ngoba ngisebenzela ke ejardini ngenhlala usho ukuthi nami medem wami kuyangi-understand uyabona ukuthi khona isikhathi ngapha angisaboni Sure. kodwa ulibele ngigcinile Wow. ngiyasebenza nje lokho ngikubona ngenze ngoduke ngihambe kanjani ngiyikhaya Yeah. hayi usho ukuthi usikhulekeleke la ibabizolo wasikhulekela wasikhulekela ngathi ngeze khona lento ezokwenzeka Yeah. nangempela uthe uma ungibeka izandla la ngeza ngasuthi ukuthi angibukelela gama ngase ngiyaqala ngalibona ngathi mina hawu ngalibona ngoba kwayileli bengingaliboni kwaleli lakho pastor emzulkwayilana ngingaboni Ngibona kwaleli libe liseduze kanje. ngibuka wena mawumile la usumayela Yeah. ngikubuka yabo kuba niba babili Oh, sibe kube ngathi into awu-two. yebo kube nesithunzi Okay, nje yebo kube okay. kunaleyo nkinga nje Yes. hayi ke kusho ukuthi ngithema ithi kwavele waqaqeka emva kwalokho ke la ngesikhathi usungibeka izandla la emgogodle kwanento egijimayo Yes. kwanento egijimayo lana ngithema sengihleli phansi nomfana wami laphana ngiyamtshela umfana wami ngithi mina ngoba naye izolo ngize naye nabethi hayi ma namhlanje nami ngizwa ukuthi angihambe nawe Okay. ngize naye ke naye izolo ke la ngifike kulunga yazi manje nje uba beqeda ungibeka izandla ngizwa kunezinto eziphumayo la siphuma ngenjwane nala Jesus. into ezingathi inalithi Engathi inalithi. Jesus. aphuma ngisahlele nje la ngingakaphumi namehlo ke lapho loku kuphuma amanzi lokuphuma inyembezi Yes. ngihambe ngekhaya ngilale kahle futhi ngoba izolo futhi ngafike ngalala ngangalibeka le cushion engilala kahle Wangalibeka ikhushini. Wow. So uyabona manje u-exit lapha from a distance. amandla kaNkulunkulu ayasebenza hayi ugcoba bandla ngibonile bengifiselele ukuthi okusho ukuthi naku kokunye futhi baba kuthe kwenzeka ke Yeah. bekunomntwana wami naye usho ukuthi uyasebenza ebuya athi umzimba ubuhlungu mina izolo asambe senkonzweni ngoba naku shosho wabuya Yeah. hayi akufika usho manje nalale kuphuza namaphilisi acobekala ekabe besihamba nawo khala ngomzimba uthi ubuhlungu nedolo leli vele ngathi unesenyela ngimshiyeke mina nje wona usikhulekela mangifika mina manje ekhaya ngiyamfica manje useright ngoba ukuthi namhlanje uvukwa emsebenzini engenankinga uyabuya uthi ma Waphila esekhaya. ngiyambonga ngalibonga ugcobo hey uNkulunkulu wami ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi ngesikhathi uphilisa mina la kwasinda nomntana wami ekhaya Wow. To God be the glory. bengisho ukuthi kubazala umphakathi ngizokhuluma ngomphakathi wangakithi kaK mangabe kuukuthi nawe ohle okhona la njengamanje mhlawumbe ongaphilile mhlawumbe ongakenzeki lutho kuwena ngithi uma unokukholwa kusengenzeka Jesus. God bless you. Congratulations animshayela izandla. Now, angazi noma content ibambile ini lapha epowerful. Ngosuku lokuqala wathandazelwa. Kodwa umphumela wangawubona. Angazi noma nikhona nibazalwane. Wabuya izolo. Izolo ummangaliso wenzeka. Waqala kwavuleka amehlo. Ngosuku lokuqala waqala wayizwela nje ipresence kaNkulunkulu. Isa around here.
ubonani. Yathi hayi ngibona abantu engathi bazihlahla bazithunza angiboni kahle. Angazi manje khona nibazalo. Engabona kahle waphinde wayiphinda uJesu. Uthe mayiphinda uJesu okwesibili. Hawu waqaqeka wabona clear. Ungabi give up ngokuthi uthandazela okokuqala mhlawumbe umangaliso wangenzeka. Ingane yami yakugula umfana wami kudala wakwagula umluleki wamila amachofo la einduna ebusweni ezaziningana nje sasibothi mekhula nazo sizomdisturba. Samthatha samisa kudokotela oyi-dermatologist. Wafike wamgcoba omunye umuthi la oshisayo lezi zinto. Zasha sathi ayiziphelile zabuya. Awusambuyisela futhi khona waphinde futhi bamgcoba zaphinde zabuya. Hayi saphinde sambuyisela okwesithathu bamgcoba ayiphindanga zabuya. Even medically khona la khona uthola ukuthi iphilisi awulidli kanye. Fanele ulidle for a certain period, maybe 6 months. Isasebenza ukugula okusegazini until umuntu azabe right. Never lose hope because of one prayer. Obona ngathi awusebenzanga. Sometimes uyawudinga umjovo oqala, uyawudinga umjovo wesibili, uyawudinga umjovo wesithathu. Leli Bible uNamani kwathi akacwile 7 times. Hayi kabili, hayi kathathu. Kodwa umangalisi waba ku number 7. Never give up. Alibonge igama lika Jesu. Leli Bible, you must resist the devil and he will flee. When that sickness comes back again, say in the name of Jesus. Futhi ungasabi ukuza uthi hayi wemfundisi nangu usathane ngijwayela kabi. Siphinde simkhahlele futhi. Alibonge igama lika Jesu. Because uNkulunkulu akagabiselani ngehealing. If God touches you, it's because he wants you to have a testimony. But the devil is not. Remember, little Bible, the devil is a thief. Sometimes he can try to steal what God has given to you. It is you who must resist and say, devil, you are a liar. I'm taking it in Jesus' name. It is mine. Amen. Asizwe omunye umama naye azofakaza umama uMata. Woza mama uMata uzofakaza umama uMata. Ake nimshayele izandla umama uMata. Praise the Lord. Intombi endala. I believe intombi endala yasijoyina ngosuku lokuqala. Suku lokuqala nje kubanda wawukhona gogo ngithi. Ngosuku lokuqala. Bamba ke lama. Awusixoxele ugogo bani udladla. Awusixoxele udaba lakho ke gogo. Bekuyini inkinga yakho? Bengiphethwa amehlo kodwa ngingaboni ngingazi ukuthi yini engiphethe. Okay. Lento yangiqala eminyakeni emibili namanje beyimphethe. Yes. Ngingaboni kahle, ngibona okunye ngingaboni kahle. Okay. Ngahamba ngaze ngafika lana. Okay. Sengifika kuwena uyangithandazela. Yebo. Nase ngathi ngiyabona. Yeah. Ngabona kahle. Ngiyabona manje emehlweni ngqo. Anishayele uJesu izandla. Ngibona kahle manje. Yes. Igama lika Jesu waseNazaretha. Yebo. Ngiyacela uNkulunkulu kuphume osathane abangiphethe. Yeah. Hawu ngiyacela uNkulunkulu abakhiphe bonke ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amen. Animshayeleni izandla ugogo. Ngiyabona la kuthiwa usulala kahle gogo nasebusuku. Gogo. Ngizwa kuthiwa usulala kahle nasebusuku. Ha, ngiyalala manje kade ngingalali. Kade ungalala. Kade ngingalali ubusuku bonke. Bengilala ngo2. Nkosi uJesu. Ukuthi yini? Nkosi uJesu. Hawe mabe. Kodwa la ngifike ngalala ngaze ngaphuza ngo9. Wazi waphaphama ngo9 ekseni. Ngo9 ekseni. Ake nishayele uJesu izandla. Ngibona ngegama lika Jesu. Siyakubongela gogo nishayele uJesu izandla. Wow. Wow. To God be the glory. Papa mani bazalwane ba kaKristu fuganini segusi lebo.
khona mvuselelweni. Papa mani bazalwa neba kakrestu fugani sekusi ebo. Papa mani bazalwa neba kakrestu fugani sekusi lebo. Kithi hlomanini isikali sokukho oholwa ngosomana sisoko. Kithi hlomanini isikali sokukho oholwa ngosomana sisoko. Fugani, fugani, nebanda bolonge, animo, nisita na. Oh, fuganini, isikali, sobuko, somanda, sisoko. Kithi fugani, fugani, nebandla lonke, animo, onisita la. Fuganini, isikali, sobukhona ngosomana sizomoba. Shall uchesizane inkulu makothabaya zikathalaba sokotobo sikatabaya jenderebo sekratharama sukre libra zokanda make shakra kara basukra katalabasia elendelebo sikra kara mamarike lebo satababayika. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Let's go to the word of God, John chapter 5. John chapter 5 from verse number 1 kuye ku verse number 12. John chapter 5 from verse number 1 kuya ku verse number 12. Lithi Bible, after this there was a feast of Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, which is called in Hebrew Bethsaida, having 5 porches. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first after the stirring of water was made well of whatever disease he had. Now a certain man was there who had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there, and he knew that he already had been in that condition a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" The sick man answered him, "Say, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I am coming, another step down before me." Jesus said to him,
rise, take up your bed and walk. And immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. The Jews therefore said to him, who was cured? It is the Sabbath. It is not lawful for you to carry your bed. He answered them, he who made me well said to me, take up your bed and walk. Then they said to him, who is the man who said to you, take up your bed and walk? But the man who was healed did not know who it was, for Jesus had withdrawn, a multitude being in that place. After Jesus has found him in the temple, and he said to him, you have been made well. Sin no more, lest a wasting come upon you. Alibongwe igama lika Jesu. Namhlanje umyalezo wami uthi, don't allow excuses to stop you from seeing the power of God in your life. Don't allow excuses. Ungavumeli izaba ukuba zikuvimbe ekutheni ungawaboni amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Alibonge igama lika Jesu. Sifunda ke indaba la ngendoda elithi iBhayibheli yayihlezi echibini noma eduze kwechibi laseBethsaida. Lithi iBhayibheli leli chibi leli laliye lihlale lizanyazanyiswe ingilosi. Ngilosi kaNkulunkulu yayiyehla ngezikhathi ezithize ifika izozamazamisa ichibi. Alibonge igama lika Jesu. Kwakubiza ukuthi wonke umuntu akahlale ready, efocusile, ethi pay attention ngoba at any time ingilosi yayivela ifike. Noma ngabe wena uready, noma ngabe awukho ready, kodwa ingilosi yayifika ngezikhathi ezithize. So ke abantu babehlala ke balinda ukwehla kwengilosi izonyakazisa ichibi. Ngazi mabakhona enabantu. Lithi iBhayibheli lalithi melinyakazisa ichibi ingelosi kaNkulunkulu bese kuthi lo ongena kuqala echibini lithi iBhayibheli uyena owayesinda. Alibonge igama lika Jesu. Abanye ke bese belinda omunye umzuzu ozofika ingelosi again izonyakazisa again. Alibonge igama lika Jesu. Kuyacaca ngokufunda kombhalo ukuthi bakhona abantu abahlala isikhathi esithi asibe side eduze kwaleli chibi. Angazi noma nikhona nibazalwane. Ngoba lithi iBhayibheli kwakungena nje oyedwa lo ongene eqala kwakuusuku lakhe. Alibonge igama lika Jesu. Ngifuna ukuzokutshela ukuthi wonke umuntu nosuku lwakhe. Alibonge igama lika Jesu. Now I pray that you will not miss your moment. Alibonge igama lika Jesu. So lithi iBhayibheli la kuleli duze kwaleli chibi leli kwakuhlala abantu ababanezifo ezahlukahlukene. Angazi noma nikhona abazalwane. Izifo ezahlukahlukene lithi iBhayibheli ababengaboni nabo babetholakala eduze kwaleli chibi, abaparalyzed babetholakala eduze kwaleli chibi, inhlobo ngeinhlobo zezifo. Angazi noma nikhona nibazalwane. Ngoba uNkulunkulu wethu njalo uNkulunkulu olwalapha zonke izifo zethu. Nikhona nibazalwane. Asikho isifo uNkulunkulu angafuni ukuselapha. Alibonge igama lika Jesu. Amanzi ayedwa, ingelosi ayodwa, kodwa izifo zazahlukahlukene. Angazi noma nikhona inibazalwane. Lithi iBhayibheli ke ake ngithi kukhuluma kancane ngezifo ngoba kunabantu izifo kubona eseziregisterekile ukuthi lesi aselapheki. uNkulunkulu ufuna noma welapha zonke izifo zakho. Uyabona abantu abaphethwe izifo, izifo abanazo ziqhamuke ngeindlela eziningi ezahlukahlukene. Kunabantu abanezifo ezidevelopile noma eziqale empilweni yabo ngenxa yokulimala ngandlela thize.
ngikhona yini bazalwane? So uthola ukuthi athi umuntu after ngalimala engozini ethize noma yemoto noma yebus noma yesitimela noma wawa mhlambe ependa whatever, uthola ukuthi athi asukela ngalimala lapha angiphindanga ngaba right. Nikhona yini bazalwane? Bese kuzoba khona abantu abanokugula okuze kubona ngama genes. Uthothi isifo sasekhaya, ubaba wakho wafa ngeheart condition, uma wakho wafa ngenkinga yama kidneys, noma uthola ukuthi kwi-level kumndeni wakini sekukhona lolo khondo lonjalo, othola ukuthi nawe uyithole emva kwesikhathi sewunesifo esabulala ubaba wakho, sewunesifo esabulala uma wakho, uthothi ukhondolo la kubazalwane lasekhaya, nalo lolo khondolo uyakwazi ukukhululwa kulona ngegama lika Jesu. Sometimes mekukhondolo noma mewuthakathiwe yenzeka uye kodokotela bathi bayihlola i-cause yale nkinga yakho, uthothi nababazi bathi yonke into normal, kodwa uyeza ukuthi naku kufa kungidla, uyazi wena ukuthi nginenkinga. Alibonke igama lika Jesu. Abanye uthola ukuthi ukugula kwabo ku-spiritual, it's just the spiritual attack. The devil is behind it. So there are demons that are assigned for that person ukuthi la lo muntu kumele abe nje. Sometimes athi usathane lo athumela amadimoni lo ngimfune crippled, nenze sure ukuthi nimgcina crippled. Angani man khona nibazalwami. That is why sometimes you'll find abanye uthi uma bathandazela isifo sibuye ngoba there is a demon el-assigniwe kulo mndeni wakubo ukuthi nenze sure ukuthi lo esilonge la indaba yakhe angazi man khona nibazalwane. I remember one day in the dream I saw a vision. One great man of God, he wanted to show me something in the dream, and I believe it is the Holy Spirit that wanted to teach me something. So we were walking with this great man of God. As we walked, there were about 10 of us, and people were waving at us and saying, servants of God, please come and help us. So when we entered this house, sifika kukhona umfana crippled, ogobeka nje. Ogobeka nje inyawo zakhe akakwazi ukuhamba. Bese le ndoda kaNkulunkulu kumina ithi, I want to show you something today. I want to teach you something. I said, yes, man of God. He said, you see, if you pray for this man, Kanji, and just pray for him, uzoba healed. And then we go. Then ukula kubuye. And he said, you know why? I don't know. Uti cheka ekhoneni la lo muzi. Uma ngicheka inside the corner, I saw a demon elifana neselesele elikhulu mhlawumbe elingangalelo kuza lihleze ekhoneni. Would you see that demon? That demon has been assigned. Your work makes sure that boy, he remains crippled until the rest of his life. So he said to me, listen, what we need to do, we must first rebuke that spirit and tell that spirit to go. Then after we pray for the boy, because when we pray for him, then his healing will be permanent. I said, thank you, sir. I hear you. Then he started to command the demon. He said, in the name of Jesus, loose him. I saw the demon vanish in the vision. Then he said to me, let me show you something. Wabamba inyawo zomfana zazigoqekile. What in Jesus' name? In Jesus' name. Walula. What walk? What can you see? I said, yes. I learned that day with sometimes in Abantu, that's why in the Bible you must resist the devil and he will flee. Now when you resist, that means while you are pushing, the enemy also is trying to push back towards you. So you don't have to give up, but keep on pushing until you win the victory. When wabona umuntu ophethe ibhola lombhoxo nikhona enibazalwane kuyapushwana yenza sure ukuthi upusha ngokwanele ukuthi ugcine wenze njani unqobile bakhona enabazalwane. So abanye baguliswa ngeimimoya esuke ba assignile ukuthi kulomndeni sifuna ukuvala ngehlahla inkinga yibo ayibe kanje. Laba abanye just normal accident, abanye it is just mhlawumbe uthakathi ngoba bakhona nabathakathi. Uthothi izinto azihambi kahle wena ulele ulala uthandazile kunabantu abaphehla izinto. Awunyangizwa nibazalwane.
baphehla izinto uzusunyanya kwasikole uzusunyanya kwamsebenzi udinwe kwanti ufuna ukuthutha kanti umoya omubi omnyama othunyelwe ukuthi lo mfana le ntombazane yenzani sure ukuthi future yakhe ingabi khona nikhona nibazalwane. But praise be to God, it doesn't matter what uthakathiwe, it doesn't matter what the accident, it doesn't matter ukuthi cause yenkinga yakho iqhamuke kanjani. Bonke kuleli chibi babesinda, it didn't matter ukuthi inkinga yabe iqhamuke kanjani ngoba amandla kaNkulunkulu aye kuleli chibi laseBethsaida ayephethe impendulo yawonke umuntu. Now ikhona impendulo yakho. The devil is a liar. Now impendulo yakho ikhona. Now there is a miracle with your name on it. Are you listening to me? Now ikhona uNkulunkulu akuhlelele kona. Awunikhona nibazalwane. Lalelani webazalwane. Ma uNkulunkulu demonstrate amandla akhe phambi kwamehlo akho, all what he's saying, he is saying, I am ready to do it for you. Ngoba uNkulunkulu emenzela omunye ngeke nawaza kuncishe. Ngoba lithi iBhayibheli kwincwadi yamaHebheru, the same Lord is the Lord of all and he richly blesses all those who call on him. Ngiyangizwa nibazalwane. Refuse ukubona amandla kaNkulunkulu esebenza ungathi partake in what God is doing. Nikhona inibazalwane. When God moves, jump in and get your miracle in the mighty precious name of Jesus. Ngoba akakhaliselani ngezimangaliso zakhe. The reason why a displayer is so that we will believe him, and after believing him we can receive, because in the Bible all things are possible to the one who believes. Now impossible, but when you believe the word, when you believe in the power of God, God can do it for you. He can do it for you even if you can be the first one to receive a miracle from God. But many times Satan will usher behind excuses. He will try to manipulate your mind so that you are not going to receive your miracle. He will try to shift focus yako so that you'll miss your miracle. Lendoda lithi iBhayibheli yayi invalid for 38 years. Lendoda isafarisha invalid in a spirit of infirmity. Okusho ukuthi umoya we-disability. Angazi mani khona nibazalwane. Ngoba baningi abantu othola ukuthi babukeka behamba be-right kodwa umoya we-disability ubabambile concerning their future, concerning their life. Ayikho into enyakazayo neyaphambili. Crippled. Hallelujah. Ubanjwe umoya we-disability. Spiritually ufana nomuntu ohola grant. Khona bazalwane. Abantu disability bahola ini? Bahola grant. But uthola umuntu uyahamba kodwa uyazi ukuthi uyazini ngine-disability empilweni yami. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba umoya okriplishayo ukuthi ungakwazi to move to the next level. Alibonge igama lika Jesu. And there is only one thing that you know. You just have to be stubborn. Alibonge igama lika Jesu. When you want to deal with that spirit, you just have to stand on the word of God. Ukuthi wena uNkulunkulu ushilo, you are not a liar. Egameni lika Jesu command, ungakhali kodwa ucommand, exercise authority onikezwe yona, amandla segameni lika Jesu. Uthi wena ntaba ye disability ngegama lika Jesu, move in the name of Jesus. Ngoba enye seyinentaba seyahlala kakhulu, yaqila zokhokho bakho, yaqila zomkhulu bakho, yaqila zanabazali bakho. Njengamanje is taking chance in your life. Ifuna ukubona ukuthi uyazazi ukuthi ubani. Let me tell you, kunabantu ababanjwe ipoverty yokhondolo. Nikhona enibazalwane. Uthi ubheka uxakeka kwakho uthi uyabona lokuxakeka, uxakeka kwegeneration yasekhaya. I have come to tell you, kuno Jesu okwazi ukukhipha kuma generational curses. Ngiyangizwa nibazalwane.
owakhipha esiqalekisweni somthetho ukuze isibusiso sikaAbrahama sibe phezu kwethu. Nikhona nibazalwane, umntwana kaNkulunkulu unikezwe ilungelo lokukhuluma neintaba, umntwana kaNkulunkulu unikezwe ilungelo lokukhuluma nezinto zenzeke. Niyangizwa nibazalwane, noma zingakuziba izinto uthi uyakhuluma nazo kwengathi azikuzwa, kodwa I have come to tell you, khuluma nentaba izikuzwe, khuluma nentaba izisuke phambi kwakho. Don't give up, don't give in. Ngoba uNkulunkulu is not a liar. Little Bible, you shall decree a thing and it shall be established. Doesn't matter what you don't feel blessed or you don't see as yourself as somebody who's blessed. Agree with God. When God says, labo benhlokolwa babusisiwe yisho ukuthi ngibusisiwe ngeneni kwami nasekuphumeni kwami, and say all things are working together for my own good, and declare I am not the tail, I am the head. In the name of Jesus Christ, I'm not under any curse, but I'm blessed and highly favored. I'm a winner and a champion in Christ. In the name of Jesus, I'm an heir with God of God. In the name of Jesus Christ, hallelujah. I'm not a conqueror, but I'm more than a conqueror. In the name of Jesus, say whatever I touch, it turns into gold. The Lord is with me. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. I'm not scared of my enemies, because my God, He prepares a table before me in the presence of my enemies. I don't pray for all my enemies to die. Some of my enemies, God must keep them so that they will see the work of God in my life, so that they will see the beauty of God in my life, so that they will see the doing of God in my life. Akuzona zonke izitha zakhe kufanele zife. Ya ezinye kufanele zife. Ezinye kufanele ubatshela inkosi, kill them before they kill me. Because there are people empilweni who will not rest until bebona impilo yakhe 6 feet underground. Uma ngabe beya kuleya nyanga behluleka, bashintsha baye kwenye inyanga. Ihluleke imithi yaleya baye kwenye. Zimtshela inyanga zakhe zithi strong kakhulu. Udinga umuntu strong. As long as they see you abekho happy, they don't want to give up. They will try bashintshe zonke inyanga because they want you dead. I have come to declare, lesa zinjalo yilezo zathi inkosi, fight with those who fight me, kill them before they kill me, in the name of Jesus. But some of the enemies are harmless. Don't fear them. Don't fear them. They are just the spectators. They will be watching you to enjoying the goodness of the Lord in your life. I have come to tell you, I'm not a victim in life. You are more than a conqueror in Christ. Are you listening to me? It doesn't matter the source of the problem. Now you are in Christ, not in crisis. When you are in Christ, you are in a position of authority. When you are in Christ, you are in a position of dominion. When you are in Christ, you are in a position of power. That's why Paul says, I can do all things through Christ who strengthens me. I have come to tell you there is power inside you. The power that raised Jesus Christ from the dead is inside you. Don't look down on yourself. Do not doubt the Spirit of God that is inside you. Somebody shout hallelujah. Say, I know who I am. I know who I am. I know who I am. Glory to God. You are now an heir of God. You are now a citizen of the kingdom of God. You are a chosen generation. You belong to God. You are special to God. Are you listening to me? It's no longer you who lives, but Christ in you, the hope of glory. You are not an empty Christian. You are more than a church goer. Are you listening to me? Oh, little pipe. Oh,
allow excuses to stop you from seeing the power of God in your life. It is not enough. It is good to I'm hungry for you. I'm thirsty for you. If you can do it for him, you can do it for me. Because we belong to you. Hallelujah. Are you listening to me? Bona laba bagcina sebecriticize ukusebenza kaNkulunkulu elithi iBhayibheli banesimo sokumesaba kodwa amandla akhe bayawaphika. Isizathu sokuthi bawaphika ukuthi bayawabona kodwa bawazi kubona. Angani manikhona nibazalwane. Lalela umuntu ongakhulumi ngezilimi uyona ocriticize abakhuluma ngezilimi ngoba akazi lutho ngokukhuluma ngezilimi. Nikhona abazalwane. Umuntu othandazela abantu kungenzeki lutho uyena ocriticize abathandazela kwenzeka izinto. Athi bahamba notikoloshe bahamba nezilwane. Ngenxa ukuthi akawazi amandla kaNkulunkulu kuye. Uba ispectator uyinkosi ogcine ngawazanga amandla akhe kaNkulunkulu kuye. That is why I said don't allow excuses to stop you from seeing the power of God in you. You've got to see this thing in you, working for you, working in you. So God is saying pay attention because I'm at work. Or to just my Father is always at work. He said pay attention, follow me because there is something that I also want to do for you. Breakthrough yake, increase yake, turn around yake, special moment of change and a moment of visitation. I pray and I declare that after this revival you shall experience the power of God. You shall experience the glory of God. You'll have your own personal testimony of the power of God. You are about to experience a mighty rain that you have never seen in your life. You are about to enter into new doors that you have never entered before. I have come to tell you it's your season of visitation. It's a season of turnaround. It's a season of glory. It's a season of power. The Bible says, behold, I am doing a new thing. I have come to tell you that God is doing a new thing. Not just in your life, in your family. Not just in your family, in your church. Not just in your church, in your workplace. Not just in your workplace, in your business, in your career, in your marriage. Hey, Zakotamaya, I have come to tell you, our God is able to do exceedingly, abundantly, above all that you may ask or think, according to his power that is at work in you. That is power that is in you. There is power that is at work in you. That's the power of God. That's the power of God. Many Christians don't know what they carry. Many Christians, they doubt what they carry. But Safana no Moses, bakala be petin to gesantlen because abayas len to gabay pet. Ugutina mantla ngaganan. I have come to tell you, kames niggas well on. Lu Jesu obolwake. Njengoba wayenza isimangaliso mawubiza igama lakhe wonke amandla akhe alele kuleli gama lakhe njengoba kunikeze lona ukunikeza ubukhulu bakhe nokuphelela kwakhe nikhona inibazalwane. The issue is how much do you believe that this name can do for you? Lala nobazalwane uNkulunkulu uzokwenzela lento omkholelwa yona. Uma umkholela ukuthi akuyise ezulwini uzokuyisa ngempela futhi ezulwini. Hlale kodwa kwipoverty. Uma umkholela ukuthi uNkulunkulu uzokubusa agcine la wena. Ngamanye wena olimithi uNkulunkulu kuwe. Njoba sila uNkulunkulu akaze mbuli kithi ngendlela elinganayo. Iqala lento ekulambeleni ukuthi umlambele ukuthi enzeni kangakanani kuwe. Ngoba lithi iBhayibheli blessed are those who are hungry and thirsty. Ngoba mase ufuna uNkulunkulu asebenze you've got to be hungry.
Not just physically, but your inner man must be hungry, must be thirsty. Kunobuthongo kufanele kuphele. Hayi ukuthi kuphelelani, kuphelele ukuthi ulambile. Ngiyangizwa nibazalwami. Kune appetite yokudla kwenyama evele iphele ngenxa ukuthi ulambile. Khona into oyifunayo uzibona zenzeka uNkulunkulu. Uthi Moses ngelinye ilanga, Lord, show me the glory. Uthi uNkulunkulu Moses, if you want to see my glory, you've got to change the position. Ngeke uloku remain in the same position. They have to want to see the glory of God. Nikhona nibazalwami. Wasethi mana la, wathi la eduze kwami kunendawo, kunedwala okumele ume kulona. Don't visit him kulo idwala. Nkinga yethu sisame endaweni ezirong, sisame kwi-fear, sisame kwi-doubt, sisame ukuthi satshelwana odokotela, satshelwana kwathiwa siyathakatha. Lalela mana kuKristu nasezwini lakhe, ngoba uma ezozivula, uma ezoziveza, ufuna ukuhlangana nawe ukuKristu, ufuna ukuhlangana nawe uma ezwini lakhe ukuthi ushilo wena mlomo ongathethi imanga. 38 years, the man is looking at people receiving their breakthrough. For 38 years, ushaya izandla ushayela abanye. 38 years, he could smell the breakthrough, he could see the breakthrough, but he could not experience it. Unabantu Satan asedlale ngabo kakhulu, wabenza babona amandla kaNkulunkulu, but they're not partaking in the blessing. Because of whatever reason Satan abanikeza yona. Sometimes he tell them, can God do it for me? Abanye bathi ngiyambona uyabenzela abanye, but mina, can he do it for me? Angani mina ngizwa nibazalwane, abanye inkinga yabo ukuthi isimo sabo basenze sasikhulu kakhulu kunegama lika Jesu. Bathi mebebuka inkinga yabo bayibona inkulu kakhulu negama lika Jesu engathi lincane kunenkinga yabo. Lalela, diliza lo ntaba uyibeke phansi. Ngiyangizwa nibazalwane, ngoba mase injalo i-stronghold sokukuvimba. Ngiyangizwa nibazalwane, you must pull down those thoughts aphakamisa inkinga ngaphezu kaJesu. In your mind you've got to uphakamisa uJesu ngaphezu kwenkinga yakho. Uthi uma uyibuka inkinga yakho uthi this is too small for my God. That is why wabuza Abraham, what Abraham, is there anything too hard for the Lord? uSara sehlekile wathi sengimdala ngeke isenzeka lento. I pray in Jesus name, now ubusuyitshela ukuthi season yempendulo kade uyifuna seyidlulile, sewuze wakivapha wazi wathi ayingeke kusenzeka. Ngithi I pray that my God will surprise you. I pray that he will give you things ngokwekhalenda lakho kade uthi sekudlula isikhathi, athi uNkulunkulu ngoba ngingaphezulu kwesikhathi, ngiphila kwi-eternity, angihambi ngekhalenda lasemhlabeni. Awunikhona enibazalwane, ngithi ngikwi-past ngibe ngikwi-present, ngithi ngikwi-present ngibe ngikwi-future. Awunangizwa nibazalwane, so I cannot be limited by i-calendar. My calendar lasemhlabeni selikudisqualifyile, lathi ngeke uyithole lento, kodwa kune-calendar lasezulwini eli always relevant, elifika sekuthiwa salusukhohlwa ayikho lento, give up, ayamkela, lifike lishintshe istory. Angilethele uNkulunkulu, ayena lo ngimlethile, hayi inkankaramba, insimbi edlezinye. Awunangizwa bazalwane, awunguye ngunguye lo, phela uAlpha lo Omega nje, alibonge isiqalo nje nesiphetho. Wayekhona. Ngiyangizwa nibazalwane, umhlaba ungakasekelwa. Ngikhuluma ngolizwi mina, alibonge igama lika Jesu. Athi mayikhuluma incwadi yamaHebrew chapter 13 verse number 80, elithi uJesu uyizolo, uye namhlanje, uye naphakade. Baningi asebembeke waba into yepast, namandla nobukhulu bakhe bakuthi into yepast. I have come to tell you that Jesus is still relevant even today. He can fix your issues, he can fix your life, he can change you and change your situation. Are you listening to me? Don't be frustrated and be stressed when it does not change your situation. Some of the situation akawashintshe ngamabomu ngoba uzo-empowerisha wena, uzopha wena amandla ebesethi my son, my daughter, tshintsha lesi simo wena. Nikhona enibazalwane? Ngicabanga ukuthi zonke izinto uNkulunkulu uzolokuthi baba shintsha lesi simo. Ezinye izinto uNkulunkulu uyishiyele kuwena.
ukuthi wena ayishintshe njengoba ekunikeza izwi lakhe njengoba ekunikeza umoya ingcwele njengoba ekuthinta ingoba uyak-empowerisha so that you will change your situation. So if you don't change it, it's your choice. I'm in that mission of changing anything engayifuni empilweni yami. Kade inkinga zakho zikhuluma nawe wena sewukhulume nini nazo? We are busy telling God about your problems. God is saying, speak to your problems about me. Well, now you are busy talking to God about your problems. You are supposed to worship God. When you finish worshiping Him, are you listening to me? Bese uyambonga. Uthi baba ngiyabonga ngamandla onginike wona. Ukofixa le yanto. Bese uthi baba ngihamba egameni. Athi noma ngabe yini eniyenzayo yenzeni egameni lami. Bese uthi baba sengiyokhuluma nayo le nkinga. Ngiyangizwa nibazalwane. Ngoba ngeke ufellowship noThixo, uhlale noThixo angagrabhili ngepresence yakhe. When you fellowship with Him, He will empower you. He will anoint you. He will wrap you. A problem yabantu, they don't want to stay with God and they want to change their situation. The power to change your situation is in fellowshipping with Him and allow His word to reside in your heart. You think about many problems, you worry about many things. Your focus should be, let me allow the word of God to dwell in me richly. Listen, when you are filled with the Holy Spirit, I choice. So ukhuluma kufana nokuthi kuphuma isando sizoyishaya inkinga noma inkinga yakho beyinzima kanjani kodwa ngoba izwi ligcwele kuwe inkinga yithi angina choice angimlalele. Don't cry, don't cry. Solution yenkinga yakho, it's in the word. What you have is enough to change your situation. I don't care what answer and excuses you want to give to me. Ngantshela ngathi uSathane ugange kabi. Uyazi makushunyayela. Makushumela umfundisi oxakekile. Oxakekile ngikhuluma ngomfundisi oxakekile. Afika shumayela. Afika khuluma into ezinkulu. Athi uSathane agroup Sathane athi buka lo muntu ukhuluma into ezinkulu. Uma ngabe lento yakhe isebenza, why yena nje? Why nje yena? Uma ngabe lento yakhe isebenza. Uyagroup kunikeza excuse ukuthi ungasizakala. Bese kuqhamuka umfundisi o right. Umbothi right lo baba. Akhuluma into ezinkulu bese ukhuluma kahle yena ngoba phela say right. Akasazi isimo engidlula kusona. Kanti bobabili bekufanele kubalalele. Nalo othi mawumbuka ubone ngathi akalutho ngenxa ukuthi uthunyiwe. Umoya okuye umoya uprofeta. Ngoba naye uthi eshumayela naye abezilulela kokulandelayo. Uyothi umbone emva kweminyaka elandelayo lo utshela ukuthi akayindawo akayilutho umbone sekwenye level. Ngoba bethunywe as long as emengayithuma ngethunyiwe. Lo omthumile uzovela kuye. Ngiyangizwa nibazalwane. Kana lo right. Yilo ufanele futhi uphinde uyivule futhi inhliziyo yakho. Ungavumelisana kunikeza ama excuses ukuthi akayazi lo baba inkinga yami. Kufanele kumlalela ngoba ezinto eziningi abayikhulumayo bakhuluma izinto abaphuma kuzona. They know. They have seen the glory of God. And above all, bathunywe uNkulunkulu. Miyaleza abawuphethe bathunywe uNkulunkulu kuwe. So mlaleleni lo thunywe uNkulunkulu kini. Nikhona bazalwane. Leli Bible 38 years kalandoda ingakwazi ukubona amandla kaNkulunkulu kuyena. Wayabona around kodwa engawaboni kuyena. Jesu wafika. Fika echibini. Mefika echibini uyayibona indoda. Ubayeka bonke. Ngoba mase kwesikhathi sakho singagcwala sonke la. Kanti siphelezela wena ukuthi so congratulate uthole into zakho. Leli Bible uJesu
Themaqonda kuyena. Mbuzo umbuzo wodwa. Uyathanda yini ukuphila na? Uyathanda ukusinda? Hey, ngoba kusibo bonke abantu ofanele ukubabeka izandla. Noma ngithi akusibo bonke abathanda ukuphila. Abanye bacabanga ukuthi mangangibeka izandla uZulu bese ngiyaphuma kumoya we disability. Kumali yeqolo kuzokwenzakalani ngayo? uJesu ngiyamthanda uJesu wayengabhayizeli umuntu. Uyazi ukuthi bonke abantu abafika kuJesu akekho uJesu lo engaboni. UJesu wayengavela assume ukuthi ngoba akaboni ufuna ukubona. Ngenzeka ukuthi akaboni kodwa ufuna ukuphilisa eqolweni. Ngoba unalento ukuthi njoba ngingaboni nje ngiyahola ngalo ngaboni. Manje mase kuzwakala ukuthi ngiyabona ngisahola kuzoba khona inkinga. Yingakho uJesu bonke abantu wayebabuza. Esinye isikhathi sibeka izandla nabantu abangayithandi lento. Abanye kahle hle basuke bephushiwe kuthiwa woza. Uwena omcabangelayo yena unalento ukuthi hey. Ngiyadla ngalesifo sami. Ngiyadla ngalesi sifo sami. Mase ngiphulukiswa kulento ngeke ngikwazi ukuthola. Nikhona nibazalwane? Omunye uthola ukuthi usenabantu abamanipulateayo. Ahlale njalo ecela kubona ngoba uyazi ukuthi uxakekile. Useyazi ukuhlupheka kwakhe sekumnikeza isinkwa. Noma engathola igrant ekhulumeni kodwa uhlale ephelezelo. Omunye ajabulele nje ukuthi njengoba nginenkinga yalolunyawo nani njalo nje ngiyadrivewa. Ngiyokwenza i-cross ekhona ngidrive abona ukuthi we ama benefit okudrive ukuthi usuphilile gibela ibhasi njengabanye. So akusibo bonke abantu afanele sihambe sibabhuzumele nje. Omunye noma esekhona umbuzo, do you have faith yini? Ngoba angeze umuntu omunye eze ngenhloso ukuthi ngizoke ngiboneke. Alibonke igama ngizoke ngibone ukuthi kuzokwenzakalani. Uyabona yikho faith ufuna uzobona ukuthi ikhona yini lento. Omunye eze ngokuthi ngibona abanye bewo ngifuna ukuzwa ukuthi yini labayizwayo. I-mindset ayikho right ufuna ukuzwa. Noma emibili amaqinise athi ufuna ukuzwa. Amandla kaNkulunkulu afuna ukwehlela kuyena uqinisile uzimbelele ngoba uthi ufuna ukubona. Ufuna isigayigayi sento ezokwehla ukuthi qi. Aphume engatholanga lutho. Sikhundleni sokuza ngenhliziyo elambile relaxile. Mayizibeka izandla ukholwe. Ngoba sewubonile ukuthi uzibekiwe izandla kwabanye baphila phambi kwakho. Now when you feel that touch, uthi nje inkosi meke ngathintwa sengiright ngoba nowesifazane wathi meke ngathinta umphetho ngizoba right engacelanga permission ke kaJesu yokuphulukiswa ngoba wayesezwile wabona ukuthi abathintwe yilo baba bayaphila. Angani manikhona nibazalwane bayaphila awunikhona yini webazalwane. Lalela mawusukholwa ngisho ngihamba la udlula la uma udlula la ukholwa ukuthi khona into lo baba emehamba ekhona evaporateayo la. Hallelujah. Kunama platforms lapho khona uNkulunkulu emesebenza. Uthi mayiphuma indoda kaNkulunkulu uhambe oguqala kade ikhona. Uthi inkosi lo moya kade uvunguza la awusuleleke nakimi. Uphume nefaith yesula. Phuma uthi khona into engiyembethe. Refuse ukuhlala phansi kweatmosphere enogcobolo kaNkulunkulu ingarabheli kwena into. Athi ndivuselelo kade ungathandaza uphantsile still ubuya emvuselelweni you are still prayerless. Kunento ofana ukuhambe nayo. Noma bethiwa uguli you can't attend a revival and be the same. Makathi ungakhuluma ngelimi uphuma ukhuluma ngelimi. Makathi ungagcoli mongcolo uphuma ugcoli mongcolo usemvuselelweni. Vuseleleke uze umntwana wakho ngaphakathi ekhahlele ekhikha uze uthi I mean another level iqala imvuselelo ngikwenye level manje ngiphuma ngikwenye level. Ngoba kwakhona ukungakhuli spiritually it's going to limit kunezinto ongeke uze ufinyelele kuzona because you've got to grow. Ngoba lithi iBhayibheli uma indlala ifisa ingane awukho umehluko phakathi kwayo nesigqila. So you've got to grow also spiritually. Ngiyangizwa nibazalwane because umuntu ongakhulu uhlala ekhala ngaso sonke isikhathi.
nangesikhathi lapho khona athi uNkulunkulu ukhula baby akafuna ukukhula hlale efuna ingcenge yalazi ikholo lengcenge uphi ubaba ufuna ubaba ngisho ukuthi uyamsusa engcengceni ukubona umuntu disconnect ingane nengcenge ukuthi kubhlungu kanjani usubona ngathi umfundisi akasakuthandi manje kanti la kuthanda khona ukuthi ufuna ukukhule manje ya ufuna ukukhule manje alibonge igama lika Jesu hey ngibona ngathi amehlo kamfundisi manje usethanda abantu abasha abafika kade ngikuthanda nje wena sengilindele ukuthi uthanda abanye ifocus ayishintsha ke ngithanda abanye wena sengikunile uthando enough hayi sengiyahamba kuleli bandla umfundisi wayenganje sayashintsha umfundisi wayenganje umfundisi used to love us senzela amabray umfundisi used to keep us. The church was still small. Now we are called to the nations. If I spend too much time with you, kunezinto efana ngabe ngiyoyilanda enkosini. Alibonke igama lika Jesu. Akasasiniki nama appointment ma appointment ani. Nanje appointment iyona le. Iyona le appointment le. I-solution ila. La gcwele counseling, gcwele yonke into. Alibonke igama lika Jesu. La khona ugcwele impendulo zonke la. Ngisafuna ukubona ubaba. Umuntu njalo hlala afuna ukubona ubaba usuke efuna intshumayelo ngoba ayike into engizokutshela yona ehlukile kunale kushumayisa yona. Lena ngizokushumayeza ngizokuphethela intshumayelo yami. Hallelujah. Futhi uma ungithole kahle nje ngiyakubuza ukuthi okay njoba uza nale nkinga le unayo le tape player la ngangishumela ngokuthi unayo le bese ndawo hamba olalela le tape player bese uyabuya soxoxa. Ngoba into la uNkulunkulu mayikhuluma ngaso sonke isikhathi ikhona icounseling emazwini awashoyo. Into la uNkulunkulu njalo mayikhuluma ikhuluma ukuhlakanipha kaNkulunkulu ongakwazi ukurelate nenkinga yakho usolve ke inkinga zakho. Ningangi-interpreti wrong wathi akasafuni ukusibona no angishongo nginithanda kabi ngithanda kabi ngiyafuna ukunibona but I'm trying to say hamba ukhule. Are you listening to me? Hamba ukhule. Now buka ke la ufuna ukuvala manje buka la to Jesu uyathanda yini ukusinda na yazi indoda ithini ayiphenduli lento ayibuzwa yona iphendula into eseceleni nje khona abantu abathanda idoru ichaza athi baba angazi ngiqalephi mina ngihluphi ngivela ukuthi iqala la iqale kakhona angazi loludaba lude angazi ngiqala izosoyidleka isikhathi angazi ngiqalephi qala la iqale kakhona so uyabuza uJesu uyathanda ukusinda na impendulo yayisimple kwafuna ithi indoda yebo ngiyathanda hayi indoda inikeze excuse hayi akekho ongisizayo nginjenje ngenxa yabantu abangilahlile uyabona umuntu onjalo sana ma excuse is not ready for a miracle. Uyabona umuntu ohleze ekhaya ongasebenzi why ungasebenzi ngaxoshiswa usibanibani emsebenzini why ungaqedanga esikoleni ubaba akanginikezanga imali akangifundisanga why unje you are always pointing abantu ukuthi abantu ba responsible for ukuhlupheka kwakho why ungasakholwa ngasuke ngaphoxa umama umfundisi esontweni why ungasakholwa ubaba washumayela ngamo ufuna ngishumele ngobaba Sudu khona ofuna ngishumele ngayo ngoba njengoba ngishumayela nje ngithunywe kuwena ngikhuluma nawe ngo why ufuna intshumayelo ishaye phezulu even intshumayelo ishaye phezulu njalo uphuma guiltless that means angithunyiwe kuwena fanele ngikhulume nawe ngathi ngihlala nawe bedroom yakho ngikhuluma nawe to the point ukuthi uma kukhona umngani wakho seduze nami uze uthi indaba zami usibanibani uyamtshela ubaba before ashumayela Angishumana ngempela ke lapho. Yeah, prophetically ngikhuluma ubunqunu bakho bonke. Uzusizakala uma usubona sengikhuluma izinto obungakayikhulumi kodwa ozazi ukuthi siyenzeka. Futhi owazi ukuthi wena wedwa osaziyo. Bese uyabotha hayi umoya kaNkulunkulu uyangibona, uyababa uyaprofeta akashumayeli, uyaprofeta.
Awuyangizwa yini abantu? So abantu abaningi bonke kuceke kwabo okuningi usathane banikeza ama excuses ucashe ngeexcuses ukuthi why isimo sakho sinje. Why unje ubaba wangilahla? Why unje uma wangilahla? Why unje akekho ekhaya ongithandayo? Why unje njalo ukhomba abantu? Umuntu kishayiyekela yena isikole. Uyazi ukuthi khona umuntu oyintandane kodwa wazi ukuthi ikuphi la ngayoklina khona igceke kuze ngithola imali yokuthi ngibuyele esikoleni. Omunye wathi ake ngihambe ngiyoba uwete ema-restaurant ukuze ngithola imali. Ake ngihambe ngosebenza egarage ngifaka upetrol. Angiqale lapha phansi ukwakha ikusasa lami. But you always have excuses why impilo yakho inje ngoba inje. Those are the excuses. Do you know ukuthi bonke abantu abangakholwa banama excuses? You ask them, why you don't go to church? Anginazi ingubo zokugqoka. Kodwa ephathini unazo. Emngcwabeni unazo. Makuyiwe emsebenzini unazo. Kodwa makuyiwe esontweni avumela usathana amnikeza ama excuses kusuwenka kakhulu. Ufuna ukutshela ukuthi why kusuwenka kakhulu? Ufuna ukwazi ukuthi why kusuwenka kakhulu? Ngoba uthe uNkulunkulu. Ngoba uthe uNkulunkulu. Funani mbuso wami. Qala nokulunga kwawo. Konke kuyona seselo. Asifikanga sinje. Saqale safuna umbuso wakhe nokulunga kwawo. Ebesethi ke ningakhathazeki ngokwembatha nokuthi nodlana. Ebesethi yena ugqokisa inyoni zasendle. Athi uyigqokisa ingubo ezidlula ingubo zika Solomon. Ebesethi ngeke ngihluleke ukunigqokisa ke. Amavesi ke ngimekona ke lawo. Amavesi ami lawo. Eke nima ngofula ngithi baba uyabonga baba. Ukwazi ukugqokisa ingubo ukwazi ukugqokisa inyoni zasendle ngeke uhluleke ungigqokisa ifaith yami leyo. So that's why ke nawe uzokuzama uThixo uzokuzama. Ngiyangizwa bazalwane? Yeah, uzokuzama. So bonke abantu you'll find usathana ubanikeza ama excuses why ungayi enkonzweni. Yabona nje basashumayela kanje la sewulizwile izwi laNkulunkulu sewulizwile weza ukuthi ngithathekile. Kodwa mase sithi Sunday asihlangane lapha ka B kukude. Kodwa emsebenzini usebenza le Phoenix usebenza dropping. Mafana ukuya emsebenzini unayo imali esemsebenzini. Mase fanele ukuya esontweni awunayo imali. The devil wenza inkawu ukunikeza excuse yokuthi ungabona amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Lokho ubone kwenzeka kabani ugcina ngokukubona kuphela ungakubonisa kwenzeka kuwena ngoba uNkulunkulu akazi uqeda yonke into ngawe la kulelo hall uzoqala khonta ufuna ukuyiqhubeka landela wena ezinye izinto zenzeka ezisiqhubeka simlandela. Ngiyamdabukela mina umuntu ozela ngoba kuyimvuselelo mekuphela imvuselelo ubuyele ekhaya uyohlala njengoba kade ehlala ekhaya. Ngoba obunye noma uthi ayike ngoba kude kaBhini nangu umfundisi umancinza la kaK athi mhlawumbe ngimhlaba ngixole mfundisi mhlawumbe hayi angimuzwa mina bengizwe kahle uZulu. Hamba phela kuZulu hayi kukude. Nawu umfundisi na ushumayela the very same izwi. Hayi na ngifuna uZulu uyabheda kumunjalo. Devil akunikeza ama excuse. Anginayo imali yokugibela. Kodwa manje kuthiwa kukhona iphathi ekhona uzoyifuna imali yokugibela. Mathiwa ke ephathini ingubo zokugqoka unazo. Ma usebenza edrobheni uyaya edrobheni. Ma uyesontweni hayi kusuke kunikelwe kodwa manje anginayo imali yokunikela. Ubani othi Afrika sinemali kuJesu? Ngaphela siyithola kuyena ngoba isilver negolide lakhe. Siza kuyena sinje. Ebese sizama. Kodwa usathana ngakwenza kube issue. Kuthi mina nginawo ngisho 10 rand wokunikela. Ngishawa amahlonje ukuthi abanye mase benikela mina ngingazi. Uyazi ukuthi abanye babedlula kubasket bengaphethe lutho namhlanje badlula sebephethe something. Ngoba lithi iBhayibheli if you are willing and obedient into efuneka inhliziyo efisayo ithi inkosi ngilangazelela ukunikela endlini yakho. uNkulunkulu bese kunikeza iprovision. Hayi excuse ethi anginayo imali yokunikela. La masonto kubuye kufuneka imali. And you don't realize ukuthi the reason still akaK ingenxa yemali enikelwe umunye umuntu. Ukuba khona umuntu onganikelanga ngaba sikho la silanga ngenxa yomnikelo womuntu. So wena umusuzuzekile wasizakala nawe fanele ukusupport umsebenzi kaNkulunkulu ukuze nabanye bayizwe lento oyizwile. Injalo nje.
imali noma ingaya emathaveni aninankinga imali meyiye emathaveni noma ingahlabela amadlozi aninankinga kuhlatshe inkomo zezizoba u3 dakwabantu aninankinga kodwa miyendlela kaNkulunkulu ninenkinga. And it's not you, it's the devil who's causing people to be like that. Ngoba he knows once imali yangena endlini kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu uzo advance. Ngoba uthe uJesu ahambana emhlabeni wonke. Umuntu ongenamali akakwazi ngisho ukuya kaKhay. Akakwazi ngisho ukuya edrobheni. Akakwazi ngisho ukwenza umvuselelo la ePortchepstein ngoba imali ayikho. Into ethunyiwe. Sangishila ngihlehla futhi mangisengikhulumile. Ayikho mina into engakushumayeli ngayo kuthiwa akushumela ngayo yonke into. Ayikho ngishumayela nangebhodwe. Ngithi mase usindisiwe hlukana nokupheka uphuthu olunentshela izibe ngaka. Ngenxa ukuthi ubusy bold and beautiful. Lo muntu uthi uzoshada kusasa kodwa usapheka uphuthu olunentshela engaka. Upheka ukudla ongenaphunga. Ubona ngeplate eliqhamuka lithi thushu ismela uzwanga. Sizokudla kanjani ukudla ngoba kufanele kuqhamuke iphunga lokudla kuqala bese siyalamba create iappetite bese siyadla ukuthi uyisindisiwe lo ntombazana. You wonder why umkhwenyana wakho hlala kashisa nyama nje ngoba kashisa nyama before adle kuziphunga lenyama. Iphunga lenyama li create iappetite. Ubona indoda seyidla ithi yafika ekhaya wena upheka ukudla ongenaphunga ithi indoda ngisuthi. Ngoba upheka ukudla ongenaphunga. Ubone sokuthi memfu. Awu. Sekuyadliwa njalo yebo sekuyadliwa. Noma sekula phambili akho phunga. Kuthuli nje kudum. Njoba kudum nje kuyiphunga noma sekumlomeni kudum. Udla usuthi ngisuthi kodwa ngizwa lento. Akho ma taste bites amnandi sel. Awuma uhlala nami zoshintsha izinto. Azoshintsha. Ngoba uthandazela uthandazela ngisho ukudla okuphekayo. Ngisho ngixabene nendoda yakho uthi baba meke yakudla lokudla. Unyangizwa nami. Indoda uyithakathe ngomthandazo. Uthi ngegama lika Jesu le izongizwa le izongithanda. Ubona ngathi iyabaleka bayithatha abanye uthi le iyabuya ngegama lika Jesu ezekudla lokudla nento ezokwenzeka kuye egameni lika Jesu uyathi eqeda lokudla ethi wozala amaphebezi xa ke ukuthi yini upheka unoNkulunkulu awunangizwa yini asengihamba manje ngikhipha yonke into efana ngiyikhiphe ngifuna ukushiya ngicancathile angifuni ungikhohlwe yabona bonke la angazi yobuya ngibiwe nini ngifuna ungangikhohlwe noma ungangilandela kodwa ngelinye ilanga la ukhona uze uthi mawukhumbule uthi ufuna ukukhoza uthi khona umfundisi ethi uMM Zulu wakhuluma lwababa wathi excuses lithi iBhayibheli lendoda yayiloko ikhomba abantu. Yabona ke mase ufuna umangalisa uNkulunkulu fanele ukukhohlwa abantu abakhethile fanele ukukhohlwa abantu abagrejectile fanele ukukhohlwa ibo bonke abantu abangazange bakusize ngesikhathi udinga usizo. Angathi mani khona nibazalwane ya ngoba awukwazi ukuya to the next level uma kusakhona abantu babambele usabambele inhliziyo ubaba wakho wakulahla uma wakho ongakunakanga mhlawumbe whatever reason usalwa nabantu enhlizweni yakho ngaphakathi usanempi. Angani mani khona nibazalwane. Yeah, you are not ready to move to the next level. But once you want to move to the next level, you shift your eyes from people and you begin to fix on him and him alone, who is the author and the finisher of your faith. Wonke umuntu ongakakhuli mawumbuza ngenkinga yakhe uzobukhomba umuntu. That's why nabantu uthole uNkulunkulu ngisho efuna ukubaphulukisa ezimweni ezithize abasuke bedlula kuzona abakwazi ukuba easily healed. You know why? Because they're busy pointing at people. Listen, noma abantu kuthiwa sebekwenzeni and wazi uneshow ukuthi kunjenje because of them. Let me tell you. The moment uba release enhlizweni yakho, you are allowing i-revenge yenziwe uNkulunkulu. Ngoba kunabantu abakuhethile but awazi uzobenze njani.
So the moment you forgive them and allow, you cannot experience healing without forgiveness. So the moment you forgive them, then God begins to heal you. And when He begins to finish healing you, then He begins to deal with them accordingly. Ngoba uthe impindiselo ingeyakhe. So manje wena mawuhlala ugodlile la, umuntu ofana nomuntu okhonka isibhamu ofisa ukudubula. So uNkulunkulu ngeke akudilele naye. uNkulunkulu akudilele naye. So kunezinto othola ukuthi abantu kunezinto abangakwazi ukumove to the next level ngenxa ukuthi enhlizweni zabo basakhomba abantu. Kuyiqiniso lento engaqamba amanga. Mate, I have no one to help me. Yayingaqamba amanga. Yayikhuluma fact. But that was not a reason enough for Jesus. Or before Jesus. It was not a good reason enough. Then Jesus wabothi lo muntu uzongwastela isikhathi. To just zoom. Thatha uhlaka lakho, hamba. Yazi ukuthi waphula usaphuka kanjani? Take your mat and go. Thatha umbhede wakho, hamba. Akusasho thatha uhlaka lakho. Usukuma. Bese uthi ukuma kancane. Unyakazise la kade kubuhlungu khona. Guess what? Jesus did not even want to examine healing yalo muntu. Wanje thatha uhlaka lakho uhambe. Hamba. Hamba. Ngoba kunento abantu abangayazi, ayikho into ecika uNkulunkulu njengomzalo nocomplainayo. Uyazi ukuthi abantwana bakaIsrael bathi mebe complain uNkulunkulu wadedela inyoka. uNkulunkulu akakuzwa noma akathi pay attention ngoba ucomplain. uNkulunkulu ithi pay attention because you believe him. The moment you start complaining ngokuthi ucomplaina ngokuthi you are wasting your time, you make your situation to be worse. That's how it works. You make your situation to be worse. Instead, you need to praise. Paul and Silas, bashawa ivangeli. They had all the reasons to complain. Because sishayelwa wena, siyaboshwa, siboshelwa wena, semajele, ngenxa ivangeli lakho, asitshontshanga, sigqekezanga, asenzanga lutho, kodwa sishumela ivangeli siyashayelwa wena. Where are you? Babe mitwa. They did not complain, but instead, babe mitwa ngemumva, babe bemdumisa uNkulunkulu wavela. Ngoba sometimes uNkulunkulu ufana ukumdumise nalapho khona isimo singavumi. Ngoba ngesikhathi umdumisa uNkulunkulu uyavela kuleso simo sakho. Ngesikhathi ucomplaina uvimba ukusebenza kaNkulunkulu. Sathana bathanda kababazana abacomplainayo. Learn not to complain. Learn not to complain. Complain about everything. Ngisho nesalary yakho awukwazi ukachieve into enkulu ngoba uthi ifika isalary yakho ya complain. Amakinati kuona la makinati fana ngikhiphe weshubu. Usucomplain esuka. Wayiqalekisa kwa mali yakho wathi amakinati. Jobe amakinati nje izofohloka iphele njengamakinati. Uletha kwayishumi zakhe endlini kaNkulunkulu uyakhona into yenzani yona le mali. Yenza lo kwazona le ishumi zakho singakusebenzeli kwazo ngoba inhliziyo yakho ayikho right. Ngoba kwi kingdom kaNkulunkulu masithola into ezincane siletha uNkulunkulu enze increase entweni encane. Uthola ukuthi usebenza uhola imali encane mhlawumbe uthisha kodwa uphila njengoprincipal. Uthi ma uprincipal uphile njengomhloli. Angani mani khona bazalwane? Ma umhloli bacabanga ukuthi udirector general kanti hayi usebenza ekitchen abantu bangazi ukuthi usebenza ekitchen kodwa impilo oyiphilayo ngoba imali yakhe nesibusiso bacabanga ukuthi uthisha noma unesi. Kodwa umunye uthola ukuthi usister kodwa uhlupheke udlula iclerk. Ma ungena emzini wakho uyabona ukuthi ngisho umuzi weclerk awukho nje. Ngoba ayena sibusiso uphila impilo complain. Uthola into enkulu kodwa lento enkulu iphenduka kube into encane ngenxa ucomplain. Every time when you complain you are cursing yourself. Every time when you complain you are insulting God. You are insulting God. We don't complain in the kingdom. A complainer. Doesn't matter what you go through. A complainer. Let in all things give thanks to the Lord. We always thank him. Even Baba, we give you praise. Let it go an extra mile in Jesus' name. Would you have figured to half price, isn't it? Ngoba mo complain ngisho usuphathethe ngemali ebonus. Ngangizwa bazalwane.
uthi ngizothenga ukuthi ngithenga ukuthi usathane vele afahlaza zonke lezi zinto ku-40 v kufa ama-microwave kufa kulokhuza by the time ifika imali ebonus siyahamba yonke le nto athi uzoyenza usayenzanga ngoba imali ekayinasibusa uhlala ucomplain uzicomplain ngisho uNkulunkulu ukunikeza imali uNkulunkulu complain. Nasendodeni uyacomplain hamba amadoda complain yahamba indoda complain yahamba indoda ngoba khona abantu abangacomplain lapha wena njalo lokho complain bondodo hayi ibaleke indoda bayithathile ingoba uyacomplain vala umlomo appreciate ukuthi nginendoda ngoba njoba unendoda unokhona okhala uthi baba nginika indoda uthi ngenkosi nginika indoda nje eyodwa ngisenandaba nokuthi injani makuyindoda ngisenandaba ngoba kade ayela ukuthi ngifune namagwegwe yangaqhamuke namagwegwe ngifuna isigoro ayiqhamuka ngifuna nje njengamanje akasenayo ukuthi ilist isinja usenje makuyindoda nje nginike makuyindoda nginike wena lento complaina ngayo khona umuntu okhalayo osayifuna ngoba wonke umuntu ola endlini uphila kuyiphupho lomunye umuntu. Ngiyangizona bazalwane yabona umuntu oyidriver khona usaphupha ngayo lo muzi ohlala kuwona wena ongasawu appreciate khona ophupha ngawo le ndoda wena ocomplaina ngayo khona uthi kodwa Nkosi ngake ngiyitholele enje ngake ngiyithole baba. Learn to appreciate in life. Lo nkosikazi lo complaina ngayo complaina ngayo uyinkinga khona uthi kodwa ngake ngithola unkosikazi nje le nto wena complaina ngayo khona oyifisayo uphile ephuphweni lomunye umuntu njoba ingane nje uyiqalekisa nje ingane hey phumani la uyikhuluma nengane ngathi amagundana noma yini noma imidlwane usho ubaqeda nangesicathulo ubashaya ukuthi le ngane wona uthi ziyisicefe zibanga umsindo ziyayaluza ziyangcolisa khona umuntu uthi inkosi nginike ingane khona nje uthi inkosi nginike yodwa nje wena njoba leza ukuthi ziyisicefe hambani ngamakhelwane sukani hambani ugqosha zakhe izingane ufuna zodlala lapha ngoba ngibona ziyisicefe kuwena ngithula la yonke into phela sengihamba manje ngizabona ngifuna ungikhohle angifuni nje ungikhohle funa makuthiwa nje Zulu uthi ngiyamazi lo baba wafika kakheyi ngizokutshela amaqiniso empilo on all the corners of life. People abacomplainayo impilo yabo ayi-upgrade iye phambili. They don't upgrade. Lo msebenzi ocomplaina ngayo kaboss 3 months mhla utholile you were excited wazi wasafakaza nasesontweni 3 months down the line sekuyika Satan iboss yakho usuthi umuntu uyavuka kuya kaSatan mayipaka imoto uthi nangu lo Satan uqalekisa umuntu okhokha ibhili yakho and uNkulunkulu akakwazi ukumthinta ukuthi enze njani akupromote ngoba uya busy cursing him behind. Abantu bazibakhesa ngisho abafundisi babo ngeenhliziyo. You wonder why ungasizakali ngayo ngoba you are not at peace with him. Nama complain nama issues amaningi. Why yenza into kanje? Why angakwenzi ukuthi? Why angenzi kanje? Why angenzi kanje? Ucabanga ukuthi ubani? In uqake ukuthi why impilo yakho ime kanje? Under the anointing. Ngoba you have issues. Issues. Ngosofuna ubuso uNkulunkulu lithi iBhayibheli listen. Lithi iBhayibheli babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile ngoba bombona uNkulunkulu. Lisimona inhliziyo ehlanzekile you will see God empilweni yakho usala. Uyothi umbone ezulwini uyobusa umbone kwesibili ngoba uzokwenza izinto ezokwenza ukuthi umbone ukuthi nangu uNkulunkulu ephila phakathi kwami. Keep inhliziyo yakho pure. Angani mina ngisho sekufika abantu abazokungcolisa ngomuntu othize keep your heart pure. Ngisho sekuoffendile keep your heart pure. Ngisho sekulimazile clean your heart pure. Keep your heart pure in all situations. When you do that, God will bless you. Mawuhlala une issues unomona une jealous unama issues angimfuna ubana ngimpiwe. Unenkinga. Unomona ukwazi ukuncoma, unenkinga uyindawo. Ncoma wazi wamuhle, wazi kwa right. How uyazi ayinhle hairstyle yakho.
hayi uqala ubuza umuntu i-hairstyle yakho ukuthi uyithengephi ungakayincobi income eqala bese uyabuza ukuthi uyithole phi bese ugada ukuthi ngenzeka ukuthi uyithole bese ingasakufanele wena ugade lokho ngoba kuyenza kuyibona kuyena ibe yinhle imfanele ifike kuwena ivele ingakufanele ugade futhi nalokho ngaba ingozi hayibo ngithe ngizokwakha mina all the areas of your life uyathanda yini ukusinda na mbuzo owodwa ubuzile uJesu indoda inikeza ama excuses iphonsa kubantu namhlanje kunabantu abaningi uNkulunkulu afuna amandla akhe awabonakalise kubona ukuthi nje banama excuses every time ma ichibise lizanyazanyiswa banama excuses yabona nje wasila sizolanda wena sengikutshelile solanda wena lemvuselelo le ifana nestimela esihambayo ngizwile istimela lesi siqale kabani kasi khona esibalayishile sahamba nabo sika K manje iminyango ivuliwe kuthiwa ngena kusasa siyavala siyahamba siya ka F usofika lestimela sifike sivulwe kuthiwa ngena angazi noma nikhona nibazalwane ngoba indawo isekhona awubayangizwa nabazalwane uyamenywa lestimela siyophelela ezulwini la isiphelela khona manje uzoloku ukuthi wena ngishiya isonto lasekhaya alikushintshanga nje angithi alikushintsha nje ngoba alikhuluma into eshintsha wena usuyizwile kushintshayo manje njoba khulunywa kambi kanje ngamabandla sindisiwe nami sengizoyakona criticize noma so it's an excuse usathana kunikeza yona ngangcono uba nomfundisi ula eduze kude kakhulu ka B it's an excuse baswenka kakhulu it's an excuse we are not serious so uzogcina amandla kaNkulunkulu ungawabonanga empilweni yakho ngoba uNkulunkulu into afuna ukuyenza la uzoqala akazuqeda umsebenzi la uzokuthatha you see la sifana nabantu abasolwandle abazodoba ufishi ngeke udobe bese uphalela la udoba khona fanele ukuthatha uyena wekhaya ufike udoba khona mase ufike wawudoba futhi uxhoze lapha ekhaya kube khona into eyisukayo kuzo nangizobazalwane ufakwa ama spice ufakwe lapha ebhodweni hlohlozo nuke kamnandi kujabula abantu ngoba useyadleka kade engadleki kunabantu abangadleki kodwa ngoba usephaliwe waphekwa ngoba njengoba mashumalizwe siyakupheka awuyangizwa na njengoba ngikhuluma nje ngiyakupheka ngikufaka ama spice vuma ukuphekeka kudla umhlaba kuwena ngoba uma ungaphekiwe ukuhlaza ngeke udleke noma sawusindisiwe kodwa awudleki ngoba unanhlonipho kodwa usindisiwe kina ubazi nokuthi babobani kodwa usindisiwe uyivila kodwa usindisiwe ayidleki into yakho phendula abazali noma kanjani kodwa usindisiwe ayidleki into yakho so fanele sikupheke sikutshela noma ungasindiswa umuntu omdala ngeke kushintshe lokho sikutshela noma ungasindiswa sikutshela before ushaye ngelimi clean endlini before uye enkonzweni pheka that is why uma ungajaka nje wonke amantombazana ase-Rivers of Life angilalelayo wonke acacile wonke ngisho ehamba mewalka nje i-step sakhona kune-step esihamba kahle wazi wangibuza omunye ubaba ka-P wathi uyazi iy'ngane ey'khonza kuwena zonke ungathi ziyogibela ibhanoyi zine-step esihamba ngazo ufika uhamba ngophaqa uthanda uphaqa sifuye sikufundise kunokhokho lapha abafika bahamba ngophaqa okhokho udlani abakutshela ukuthi ngangacabanga ukuthi empilweni nami ngaligqoka ihili athi kodwa ngafika la ekhaya kwathiwa nami ngiyileti ngafunda ukuhamba ngehili
Ngoba sivele sikutshela ukuthi kunevalue la kuwena. Ungasibukeli phansi noma abantu sebekubukele phansi. Ngoba kunabantu abadlala ngawe ngoba usayibukela phansi. Ngoba ukazazi lokuthi abantu angazi mina bangibonani. Ingoba uyilento eyiyona ngizokushintsha mina ngezwi laNkulunkulu. Ngoba abantu bakutreata ngalendlela ozibona ngayo. Mawuzibona ungelutho nabantu bokutreata ngendlela ukuthi awuyilutho. Hayi ngempakamo kodwa ngokuzazi ukuthi you are not a mistake. You are wonderfully and fearfully made, loved by God. You know your body is the temple of the Holy Spirit. The King of Kings, He lives inside you. So you respect your body. Awuhambiso kwedada. Izulu lonke lihlezi kwena. Awuhambiso kwedada. When you show up akucaca. Umuntu osezulwini lo. Yemba sathe umbuso kaNkulunkulu. Ngicatha samba njengoba samba nje. No. Jesu wafika washintsha yonke into. Sasingacabangi ngalendlela sicabanga ngayo manje. Sasingakhuluma ngalendlela sakhuluma ngayo. Kwashintshwa yonke into. Kwashintsha indlela esizibuka ngayo, kwashintsha indlela esicabanga ngayo, kwashintsha indlela esikhuluma ngayo, kwashintsha indlela esihamba ngayo, kwashintsha i-character yethu nesimilo sethu. Kwashintshwa izinto esizigcina enhlizweni, nezinto esingazigcina esingazidingi ngoba ziba upoison. Sibani noma ngathiwani. Angimfuna la hambe khona. Angimphi kodwa umbeke endaweni especial inhliziyo yakho. Mawenze njalo lo muntu umenza uzenza wena ube isigqila sakhe. Sengiyavala. Thabatha uhlaka lakho uhambe. Wathi methabatha uhlaka lakho ahambe. Babuza abanye. Kwenze njani? Ngoba akusibo bonke abantu abazokucelebrateisa ukuthi sewusindisiwe. Akusibo bonke abantu abazokucelebrateisa ukuthi sewamukele uJesu. Akusibo bonke abazokucelebrateisa ukuthi usuye ebandleni elisindisiwe. Bazothi kuphi? Abantu asindisiwe. Ifundisi bakhona abafundisi bakhona igebengu. Athi ungangitshela abantu abasindisiwe mina. Khona intombazana lapha ngasekhaya. Khona intombazana lapha ngasekhaya. Yelo ukuthi ngitsindisiwe. Yathi suke abekhulelwa. Angibafuni nje. Noma athathe indoda yami, ngitsindisiwe. Thatha indoda yami. Bazothi angibafuni abantu abasindisiwe. Mawunjalo ufana nomuntu owahlangana noMercedes oshayekile. uMercedes obe involved car accident. Kubula ukuthi ngoba wabona uMercedes car accident bese uthi angufuni uMercedes. Babe bekhona uMercedes abangashayisekanga. Wawa likhona kuwe eBhayibhelini kubhaliwe kuwa. Lize lithi iBhayibheli a righteous man falls 7 times and he rises up again. Angibafuni abafundisi abasindisiwe, abafuni bakhohlekile. Angibafuni bakhohlekile bangakwa babona. Ngoba wabona about 2 about 3. Usho njengoba othisha bemolesta ingane lapha esikoleni usuzotibonga othisha. Bonke othisha. It's an excuse uSathana kunikeza yona. No, kuthiwa labantu bathwele. Bathwele. Nonsense. Izo zonke izinto ezibamba abantu. Umuntu uyabatshela ukuthi why bangayemvuselelweni. Bazokutshela ama excuse why bengizanga. They will tell you. Abanye uSathana benze bakhathale. Mekufanele kuvuke ngesonto, mekufanele benze zonke ezinye indlela. Hayi bayakwazi ukuvuka ngesonto uSathana kwenza useme. Ungavuma uSathana kujwayele kabi. Ma kuzoba yisonto ngomgqibelo ulala uayinile, uayine ekseni. Uayina ngomgqibelo uyibeke zonke into zakho. Awuna ngizwani bazalwane? Lalela, uyabona ngithenga iqala lemvuselelo. Isuthi yakusasa kusukela Monday yathi iqala. Kusukela ngangazi ukuthi Monday ngifaka le, Tuesday ngifaka le, ngolwesithathu nakusasa angiqalase ngiphuma. Into ngizoyiqoka ngesonto. Ngiyazi ngoTuesday or Wednesday. Ngesonto nakya. Ungaze qima ugesi. Bese kuba ne-excuse ukuthi angayinanga. That's why ngizange enkonzweni. Yebo. Baba uyangizwa kahle wena baba. Uyazazi lezi zinto. Ulala into yakho ayinilisi ready. Ucupha ngisho iwashi ukuze uSathana angakujwayeli. Bese uphinde ukhuluma nomoya ingcwele, moya ingcwele kusasa ngidinga ukuya enkonzweni. Ngivuse moya ingcwele.
Number 2, ngeke uthi uzimisela uye enkonzweni ucathi uhamba ohlala emaphathini ushaya u2 bese ucathi uye enkonzweni ngo8. Ngadlala. Ubuka imovie subonga bese uthi hey ngiseliwe. Uyabe kuthiwa uya interview bungekusela. Bekuthiwa une appointment nomuntu oserious bungekusela ngoba uNkulunkulu awumthathi serious. Yet you want God to be serious. Listen, mawufuna uNkulunkulu abe serious. Now you are serious ngaye. There are people who are not serious about God and they wonder why God seems not to be serious about them. Be serious about God. When you are serious about God, and uNkulunkulu knows is very serious way. Let the Bible who are faithful to him, he also reveal himself as one who is faithful. Take your mat and walk. Ngizocancela wonke ama excuses obunawo. Noma bunga unamali, noma uthi awunangubo zokugqoka, noma ungathi anginazi iketi, woza nalelo bhlukwe lakho. Angithi uqokile nje manje. Woza nalo. Hawu ku2 nje okhona, woza nako. Akusho ukuthi woza ngoba unazo. Uzohlangana ngendlela. Okwamanje ngithi usafuna umbuso wakhe nokulunga kwakhe. Zona zizokulandela. Awulindi ukuthi izinto zibe right bese ulandela uJesu. Ulandela uJesu izinto ziphetha zinje. Ungazulinda ukuthi hey njengoba ngisanenkinga nje. Ake ngiqale ngizama ukuyeka. Kusho ukuthi ufuna ukuyisindisa wena. Woza wena abona ngesikhathi uza. Ngesikhathi lokhu uzwa izwi laNkulunkulu, izwi laNkulunkulu lifana nomjovo. Uzozwa sekuphele appetite yotshwala uthi uyibuka lento uthi yazi lento, yazi idla imali yami lento, yazi lento. Yeah. Ngifuna ukushumela ngawe manje. Ngifuna ukushumela ngawe manje. Nangu worship team manje. Wafike nenkinga yotshwala. Esebenza imali yakhe every Friday iphelela otshwaleni. Weza enkonzweni nalowo nkinga wazamkela wazinikela kuJesu enalowo nkinga. Uthi wayefika nebrayi pack naye engayifaka ngeplastic ineyiphathe ngezandla. Kwakusho yena ephathe ibrayi pack kanje. Uthi ehluleka ngisho ukuyithengela izicathulo yena. Ingane zakhe engasayinaki ngenxa ukuthi eyisigqila sontshwala. Uthi kwathi kukhisimusi. Bonke abantu bengena nokudla emakubo yena wafike uyena kukhisimusi kuma wakhe engaphethe lutho. Uthi that day ngabona khona ukuthi yabona lempilo. This is not life. Wabuya wathi ngifuna isonto, yiliphi isonto engalibona la. Wafika inkonzo siphuma, wabuza komunye ukuthi kungenwa ngobani kwathiwa ngo8 the following Sunday wayekhona. Uthi ngamangazwa ukuthi ngafika ngiyize. Uthi kodwa ama-asha ngikuthando ngathi awukanti ngumuntu nami khona abantu abasakwazi ukungiqhawula bangihake. Uthi ngathi labantu bayaphila. Kusho yena. Wayifakaza ku TV lento. That's why ngiyikhuluma. I'm not embarrassing him. Wayifakaza yena ku TV. Ngangizwa bazalwane. Uthi wafika wahlala. Kwakushumayela umkami, awusuka madoda, isikhukhu sami madoda. Into zika pastor. Into zika pastor. Wafika kungashumayela umkami. Umkami ekukhuluma ukuthi empilweni fanele ube ne-purpose, fanele ube ne-direction. Where are you heading? Uthi kwasibona, was-assess ukuthi yazini angiyindawo lento ekhulunywa yilo mama ngiyayidinga. God mengifika the following week uthi ngashayela isipikile. Wasindiswa. Wamukela uJesu. Yeah, after amukela uJesu weza kimi wathi baba ngicela i-appointment. Akasheshanga wayithola. Akasheshanga wayithola appointment. Kodwa wagcina eyitholile i-appointment. Kuyenzeka ungasheshe uyithola. NakuJesu kwathi waphuthuma. Nangu Lazarus efile. Kwaba khona udelay. Kuyenzeka. Leyo delay iphethe breakthrough. Ungadinwa, bekezela. Uthi wabekezela. Mayisebekezele lafika usuku lakhe. Kwathiwa nawe ungambona manje umfundisi woza useready. Wathi baba inkinga yami sengikhona, sengimamukelela uJesu nginenkinga enje. Ngamlalela kakhehla
mawuzophumelela kulendlela okokuqala asidilize labangani bakho bonke labangani bakho abadla imali yakho hlukana nabo. Number 2, zonke le ndawo ubudlula kuzona mhla uholile ungasayi kuzona. Number 3, mawusenkonzweni focus, uhlangana nabantu aba serious. Bonke abangekho serious ungasondele eduze kwabo, sondele kubantu aba serious. Number 4, dumisa uNkulunkulu njengami. Mawungibona ngiphakamisa izandla phambi izandla, yonke into engithi ayenziwe uyenze. Uzosithola usibangaliso sakho. Wafocus kulezi zinto engimnikeza zona, ngisaze isi5 kwayiphi, wafocus kulezi zinto engimnikeza zona. The man was delivered. Namhlanje ku worship team waye ukuthi ngama holiday ingane zakhe wayibizile, wathengela ngisho ingane zakhe ingubo. Uyakwazi ukusupporta manje ekhaya, uyakwazi manje ukuyithengela agqoke kanje, wafika ngenje. Anemshayela izandla. God bless you son. Yabo manje umbuka ungathakaza lokhuzana, ungathakaza phuzi. Ngoba meke wahamba nami 6 months is enough. Yabona nje ubusindiswa la. Meke wangilandela, ngikushaya isithombe uma ufika esontweni. Ushaya isithombe lapha. After 6 months isithombe sakho sobe seshintshile. Azidlala. Ngoba ikhwakhwalala neyishiqinga neyishoqongo neyiqalekiso nazonke kuduliselwa abadala na wonke amabhadi uJesu uyawageza. Khazimule. Ngoba uJesu sekusebenzile. Akazi ukusebenza ngaphakathi kuphela nangaphandle. Thank you son. You are a living testimony of the word that I preach. Ukuthi it works. I'm proud of you. Sengikhombisile ke mina osizwe uJesu. Nabufakazi bami. Ngikhombisa ke wena ozanywe ihunga. Kwathiwa uvele wadla ihunga mbuku semhle kanjani. Ngikhombise wena ongene kuma drugs kwathiwa abuka ama drugs amsize kanjani. Mina sekukhombisile osizwe ivangeli lamshintsha. Now is a walking testimony. Nabanye. So lento engishumayela iyaphila. Lento engiphila engishumayela inamandla. Lento engishumayela iyasebenza. Sukumane neme ngenyawo. La vie yele elagi la finyelela ngise sonwe Isa alwaze Oh la finyelela la finyelela la finyelela ngise sowe enisa lona alwaze wangisilisa na Ngamuzweni lomhlabeleli lithi lafinyelela kimi ngisezonweni sami alwazi lwangehlula kodwa kuyenzeka abantu balivumele loluthando lubadlula elingamdlulanga ingoba utheme ethola isimemo wa responda kwi-invitation sila nje sizomamezela ngomusa nothando likaNkulunkulu olukuthanda ulapho kuleso simo kusona ngizodye kudluza ama excuses wonke kade kubambile ekuvimba ukuthi ungaboni ubuhle nama plan kaNkulunkulu ngempilo yakho indaba iqala kuJesu mawufuna
uNkulunkulu aveze amandla akhe empilweni yakho. Indaba iqala kuJesu. Akekho ongabona ukukhulu namandla kaNkulunkulu engaqalanga kuJesu. Mawukhona uthi baba uZulu, thandaza nami namhlanje. Ngithatha ama excuses kwabe eceleni. I'm following Jesus. I'm opening my heart for Jesus. I'm giving my life to Jesus today, not tomorrow. Today, not tomorrow. Don't waste your life. Don't waste your time. Don't waste a moment of visitation. Kichimuse ngaphambili. Bateteleni. Kichima. Wozu kitchen. Nasia. Basindiswa abantu. Ah, my Jesus. Ah, makotarabaseke zibakatamaya. Hey, basindiswa. Basindisha izandla. Wasanyukelani kancane. More space. Awu Jesu ngiyabonga Jesu. Mina ma Jesu ngiyabonga mina Jesu. Naba belizizwe lakho. Naba Jesu obungithume kubona. Yibo laba Jesu. Ngiyabonga mina Nkosi, ngiyabonga mina. Sonwe liza alwase langedlula wangisindisana phakamisani izandla zenu zombili. Nisho lo mthandazo emva kwami. Nithi baba wethu osezulwini, siyabonga namhlanje ukuthola ithuba lokuba sizwe izwi lakho. Namhlanje phambi kwalabantu naphambi kwezulu siyamamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yethu. Sivuma ngomlomo, sikholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu wafa efela izono zethu, kodwa uNkulunkulu wamvusa kwabafile ukuze sibe nokuphila okuphakade. Namhlanje siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nokwesulwa kwamacala ethu. Siyenziwa izidalwa ezintsha. Okudala kuyadlula, bheka kuvela okusha. Siyabonga Baba, in Jesus name, amen. Shalala uJesu izandla enkulu. Ngifuna ukutshela lokho. uNkulunkulu uqalile namhlanje ukusebenza empilweni zenu. What's the problem yalo bhuti? Oh, okay. Akame kanjalo. Okay. uNkulunkulu uqalile empilweni zenu. Nangizwe. Njobe eqalile akaqedile. Akuzugcina ngokuthi nizinikele la bese niqhubeka nohlala ekhaya. Ayisebenzi lento. Njalo namhlanje nifana nabantu abavula umnyango ukuthi inkosi ingene empilweni zethu. uNkulunkulu usebenza empilweni yakho ngezwi lakhe. He fixes your life and the issues of your life through his word. Uthumela izwi lakhe ebese ekwakha akushintshe aempowerishe uzikwazi nokushintsha izimo zakho ngezwi lakhe. So which means njengoba nizelwe ngezwi kumele niqhubeke ekulaleleni ini izwi ngoba uNkulunkulu uzokhulumisana nani anakhe asolve inkinga zenu ngani ngezwi lakhe. Ngiyangizwa? Which means every Sunday kufanele nginibone lapha kaBhini. If ubiza ukuthi angimthumelele ibhasi kuzothi angimthumelele ibhasi izoma la ekseni bazokhuluma nani lapho.
Makubiza sinithumelela amatekisi, fanele sinithumelele amatekisi. Every Sunday la. So finalize kahle kusasa siqede kusasa you should be here also on the last day ukuze sikhulume kahle indaba yesonto ukuthi senze njani. Ningizwile bazalwane akuhlalwa noma abe ingubo zakho zibhobokile labazalwane mina ngiyabazi meke bazibona impahla zakho zibhobokile uyobona sekhona ukunikeza impahla agqokise kahle ngiyabazi labazalwane bayaphila I know them. So you come as you are. Nimvumela uNkulunkulu lento ayiqalile kini enze njani aqhubeke nayo.